Daniel chapter 3. Ungubaba, unobubele, uyabala nezindwele, usifunza siqokisa. Fundeni from verse 5. Ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwicilongo negenqe nehabhu nomqalanga nogubhu negemfe nazo zonke izinhlobo zokubethwa niwe phansi nikhuleke esithombeni segolide uNebukadnezari inkosi asimisileyo. As soon as you hear the sound of the horn, flute, zither, lyre, harp, pipe, and all kinds of music, you must fall down and worship the image of gold that King Nebuchadnezzar has set up. Ngiyakhuleka egameni lika Jesu. Izwi lakho leli owadala ngalomhlaba. Umhlaba umile usekelwe yilo izwi lakho. Uthe uJesu kuyodlula izulu nomhlaba. Kepha izwi lakho liyakuma kuze kube naphakade. Izwi lakho leli umlobo amaHebheru athi liyakwazi ukwehlukanisa umoya nomphefumulo, amalunga nomkanje. Izwi lakho Paula athi liyakwazi thatha izizindlo, lithathe yonke imicabango lithumbele kumlaleleni uKristu Jesu. Ngalo izwi lakho namhlanje help us ukuhlukaniseke umoya nomphefumulo egameni elika Kristu uJesu. Ngipha amandla ukukhuluma izwi lakho. Ngipha amandla ukukhuluma izwi lakho. Ngipha amandla ukukhuluma izwi lakho. In the name of Jesus. Amen. Asizindlene ngalamazwi enkonzweni intercession. Indaba lena thina sonke esiyaziyo. Indaba futhi lena irrelevant kakhulu kule season nakule era esikiyo. Indaba lena ibhasi eligcwele abazalwane elensindiso abaningi behliswa kilo. Bayogitshezwa ibhasi lesitha.
abanye behle out of ignorance, abanye behle out of disobedience, abanye behle out of different influences, abanye behle ukuthi balahlekelwe ukuhlukanisa iphimbo lomeluso yiwuye nephimbo lomelusi ongasiyena weqiniso. Base bayadideka ngoba bonke lawo melusi igama lika Jesu bayalibiza. Abadidekayo badidwe ukuthi kwangathi lona ungowethu naye ngoba ubiza leli gama. Isikhathi lesi esinzima, isikhathi lesi kwangathi abazalwane singathi lona bekade engakhuleki, qala phansi ukhuleke ngoba isikhathi esibi kakhulu. Isikhathi lesi abazalwane bazozithola bedensa umusic ongaveli kuNkulunkulu. Isikhathi lesi abazalwane bazozithola bedensa kuhle kuka Samson, badensele ukujabulisa amaFilistine. Hayi ngoba badensa ukuthi kuphuma kibo, ba under pressure ukuthi bajabulise amaFilistine. Isikhathi lesi futhi saka Nebukadnezar ofuna ukuhlaza uNkulunkulu. Isikhathi sohlazo lesi, isikhathi lesi lama agents kaSathane aphumile belwela ukuhlubula abambathiswe uNkulunkulu. Isikhathi lesi bakhona abantu abazothi beshumayela ivangeli abaningi bangalamkeli ngoba bebabona bengcono. Isikhathi lesi ibandla likaNkulunkulu as intercessors balahle izingubo zabantwana bakaNoah ngoba noma iliphi uhlazo oluvelayo ma intercessors akukho nengubo yokuyovala. Isikhathi esibi lesi, isikhathi lesi ongeke wadinga ukujabula noma uhlekise ngokubona umuntu osuka phansi ole phezulu kulada ye-success uma sekehle buya phansi. Isikhathi sebandla lokulanda nokwamkela ababuya phezulu, balula izandla babamkele, babanika amandla ukuthi indlela ikapheleli lakho, basazochubeka bakwazi ukugibela baye la uNkulunkulu abafuna khona. Isikhathi esinzima kakhulu lesi sokuthi ojwayele ukubanjelwa istepisi ukuthi agibele, olayayo uzoyeka istepisi ukuze na ugibela ugibele kanzima, nakwenzeka uwe isitha sihleke. Isikhathi lesi lana bonke abazalwane ungasabiki namuntu ozoncika emntwini ngokumbambela istepisi. Omunye nomunye afuna umoya oyingcwele ukuthi ungakuphi kube nguye okubambela istepisi ukuze ukwazi ukugibela. Isikhathi esibi lesi, abantu abakutholela umsebenzi bakufisela ama-promotion waba kuma-top position, isikhathi la bejika khona beyisola ukuthi bakusizelane. Tholakala ukuthi amandla ukuthi bakuphuce lokho awasekho ngoba uNkulunkulu
uma into sekakuphila kaphinda ithathe. What God gave, no man can take. Yes. That is why sometimes kunabantu abasebenzela uNkulunkulu noma sebayizidakwa thina sibakhiphile ebenchini le life. But uNkulunkulu yakhona ukuba sisebenza la bekhona kube nabantu abasindiswayo. Ngoba uNkulunkulu lokakuphe kona akakuthathi. But ukuthi lokakuphe kona akakuthathi akusho ukuthi kumele uthathe advantage yokuthi uzohlala ekungcoleni. Amen. Isikhathi esibi lesi sokuthi omunye nomunye azi ukuthi uhamba nobani. Ama intercessors azane bese bazana namaphimbo abo ngoba funa sithi sizimfu sonke kanti phakathi kwethu bakhona abagcoke njengathi but akusibo bethu. Isikhathi esibi lesi in the body of Christ. Isikhathi esibi lesi le 30 minutes entshumayelo oyilalelayo Sunday uSathane wenza sure ukuthi from Monday till Saturday uraba konke okuzwile through social media. Iso isikhathi lesi esiphila kiso. Isikhathi lesi la kunezifungo. Kufungelwa omdala, kufungelwa omncane. Kuthi isikhathi lesi la ofunga efunga impela. Kuthi abanolibona ikusasa elihle. Yiso leso sikhathi. Isikhathi esibi lesi ukuthi abantu bazoba nawe emncwabeni. Kepha bayokhala. Abayokukhalisa. Bazokwenza sure ukuthi wehlile. Isikhathi lesi sokuthi ibandla lingakhohliswa isixuku. Isikhathi lesi sikiso. Noma singenza ngathi asisiboni, but sona sikhona simile. Isikhathi lesi kwangathi njalo nasihlangana sibandla before qala inkonzo kumele sibuzane ukuthi usesengowethu na. Amen. Isikhathi sokuhlukanisa lesi. Isikhathi sokuthi kuhlukaniswe. Kwazeke ukuthi iphimbo leli lika Jakobe izandla zingabi ezika Iso. Isikhathi esiphila kiso lesi. Isikhathi esibi lesi ukuthi noma ungathi uqala wakha indlu ungacabanga ukuthi bonke abadlula ngendlela bayakubongisa. Bakhona abanqaphayo. Kuthi uzama ukwenzani. Siphila kuleso sikhathi. Isikhathi esibi lesi umuntu omusha. Ungajajuliswa ukuthi izikolo zivaliwe. Ujajuliswa ukuthi ngonyaka ozayo ukwazi ukubuyela esikoleni. Ungangenanga esizilweni. Noma 21 days so ungayishayanga. uNkulunkulu uyohlonipha nje amalanga owathethe ukusila. Ukuze ubuyele esikoleni onamandla. Ngoba eklasini ofunda kiyo uzawucabanga ukuthi ni 40 kanti ni 10. I30 yonke against imfundo. I30 yonke against even uthisha ome phambili. Isikhathi esibi. Isikhathi lesi singathi sinasithandaza. Sithi moya ingcole siyakudinga man. Sikudinga kongathi asikwazi. Sikudinga kongathi siyaqala ukubona. Sikudinga kongathi siyaqala ukuzwa ngawe. Yiso lesikhathi lesi esikiso. Isikhathi lesi la omubi egijimisa imbewu eyatshalwa kuwe yensindiso.
etracer ukuthi lembewu ikuphi la ikhona, yawela emhlabathini omuhle na, iyakhiqiza noma yatshontshwa endleleni, noma yawela edwaleni, noma yawela emeveni na. Yebazalwane, isikhathi lesi kwangathi every Sunday singabiza abasindiswayo, bese every Sunday sibize nabasindisiwe. Kuthi usasindisiwe ngempela na? Yiso isikhathi esiphila kiso lesi. Why every Sunday sifisa abangenayo kulomkhumbi wensindiso na? Ukuthi every Sunday bakhona abaphumayo. Yiso isikhathi esikiso. Isikhathi somphiko uKristu. Isikhathi la izwe lihlekisa ngezwi likaNkulunkulu. Isikhathi izwe la kufungelwa nawe. Sometimes uzofungelwa nezihlobo zakho. Kuthi sizobona lento yensindisa ayithembile izomenzelana. Yiso isikhathi lesi esiphila kiso. Isikhathi esibi kakhulu le. Onamehlo makabheke. Onezindlebe ezwe. Isikhathi esibi kakhulu. Isikhathi lesi kezwakala. Isikhathi sika Jakobe. Isikhathi sika Iso. Ozothengisa ngobuzibulo bakhe. Nethi ngobe owomela isobho nje. Kanti leyo sobho bekaqala ukuyibona lelo langa naqa. Amanye amalanga bekakwazi ukuyibekezelela indlala. But isikhathi sabazalwane abangasakwazi ukubekelezelela indlala. Balahle ubuzibulo babo ngekhaphi yesuphu. Yiso lesikhathi esikiso. Isikhathi lesi nihlezi nigcwele la nithi baba. Bonke abafundisi abame emapulpit bangakhohliswa ibandla elithi baba. Ngoba abanye phakathi kwabo abathi baba. Babona umfana empty ongagcotshwanga. Glory to Jesus. Isikhathi senkohliso lesi. Glory to Jesus. Futhi akusekho kule era okumele ajabulele ukubabazwa. Any worshipper akusasisikhathi lesi kuna uceda ukucula ujabulele ukuthi uzobhambathwa emahlombe. Uzosifaka ku Holy of Holies. Bakhona bangeke bangene ku Holy of Holies ngoba bengafuni ukungeniswa nguwe. Bakhohliwe ukuthi God is not a respecter of any person. Isikhathi esikiso lesi. Yiso lesikhathi. Tshelo siceleni kwakho ukuthi isikhathi esibi lesi. Isikhathi leso uPaul akhuluma ngalo so ebandleni labaseKorinte. Athi ukuhlangana kwenu man kwenza more harm than good. Lethi nahlangana kune damage enzakalayo. Yiso lesikhathi. Mkhubo mubi womzalwane ukuze esontweni. Nakuphuma inkonzo abaleka ekhaya. But kwangathi kulezi zikhathi abanye bazisiza ngoba khona la emagcekeni ungathi lokho kudlile uhlanziswe kona la ngaphandle. Isikhathi esibi lesi. Isikhathi leso omunye nomunye uNkulunkulu wakhe. Isikhathi leso omunye nomunye uNkulunkulu wakhe. Siyodibana phezulu kuNkulunkulu wethu. Yiso lesikhathi. Glory to Jesus. Yiso lesikhathi. Hallelujah. Isikhathi lesi sebetrayal. uJesu waba nenhlanhla wamazwe zomkhaphela. Wena unfortunately awumazi uzokukhaphela. Njengoba ungamazi udinga ukuhlala nomoya oyingcwele.
uzelela ngokukhashelwa ungabi surprised, ungamangali ukuthi kanti nalo. Glory to Jesus. Isikhathi lesi okustage nakadensa abahlezi phansi bemshayela izandla, abanye bamshayela izandla ngokubonga ukuthi udensa kahle, abanye bamshayela izandla ukuthi kanti wehlanini estage. Yiso lesikhathi lesi. Do not be deceived. Isikhathi se-discernment lesi. Isikhathi lesi sokungathenga ubungane. Isikhathi lesi sokungathengisi ngensindiso. Isikhathi lesi sokwazi uNkulunkulu wakho. Isikhathi sokuthi na uze enkonzweni ungazeli umfundisi. Ungazeli umfundisi. Ungazeli leadership yebandla. Ize enkonzweni ngoba kuze wena uzokhonza uNkulunkulu. And umazi umuntu oze kuye. Funa uze kimi kanti ngishiftile endaweni yami. So funa uNkulunkulu wakho. Lingisa umfazi omopho. Owathe face isixuku. Wathi anginandaba nabo bonke ama disciples. Anginandaba bonke ababeka ama red tapes. Mina nje nangabamba umphetho wengubo yakhe. I'll be fine. Yiso lesikhathi lesi esiphila kiso. Ilesikhathi lesi esiphila kiso ukuthi omunye nomunye nakafika ekhaya. Sorry. Athi uNkulunkulu ukhonzekile. Usho wena. Uzishayela izandla wena. Yiso lesikhathi. Isikhathi lesi sokungakhohliswa isixuku. Masingajatshuliswa inamba ekhona. Masijatshuliswa abazi uNkulunkulu. Masijatshuliswa abasindisiwe. Yiso lesi sikhathi lesi. Glory to Jesus. Modimo. Yiso lesikhathi. Isikhathi esibi kakhulu. But sihle kakhulu kwabahlala noNkulunkulu. Sihle kakhulu kwabahlala nezulu. Isikhathi saka Jeremiah 33 verse 3. Athi ngibize ngizakuphendula. Ngikutshela konke okufihlakele ongakwaziyo. Sometimes ungakambizanga yena akuhlalise phansi. Akutshela konke okufihlakele wena ongakwazi. Yiso lesikhathi. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Isikhathi lesi uJesu naye samfikela. Wathena 500 yabafundi. Wathana 72 yabafundi. Wathana 12 yabafundi. Kwafika isikhathi ngelanga sekambi 72. Asele nale 12 ebuza. Uthi nani niyathanda ukubuyela emuva na? Wakwa noyedwa uPeter. Wathi Nkosi sizoyapi? Ngoba amazi okuphila atholakala kuwe. Glory to Jesus. Yiso lesikhathi. Isikhathi lesi ukuthi umoya oyingcwele azambule kuwe before azambule ebandleni. Aziveze kuwe. Ube nobufakazi bakho. Hayi bethu bakho wedwa. Uthi uhambe njani noNkulunkulu. Yiso lesikhathi. Ube nobufakazi mama ngomuzi wakho. Ube nobufakazi ngabantwana bakho. Uthi bami noma bangakhonzi mara uNkulunkulu sangihlonipha mina. Engivuke ekseni ngiyokhothama phambi kobuso bakhe. Ihlabelele ngithi Nkosi sihlangene. Glory to Jesus. Sikumema uNkulunkulu. Sithi woza phela sesikhona. Hallelujah. Sinake. Yiso lesikhathi lesi. Isikhathi lesi bazalwane man. Amen. Glory to Jesus. uNkulunkulu akhala ngaso. Encwadini kaSamuel ngelilanga. Amen. Hallelujah. Tshela uSaul. Athi Saul man hamba uyobulala uAmaleki. Amen. Ungasabi nokuchitha inkosi yakhona. EbuSaul hayi waspara ezinye. Yiso lesi sikhathi. Glory to Jesus. But isikhathi lesi solaka likaNkulunkulu futhi. uNkulunkulu lona umusa. uNkulunkulu futhi okwazi ukuthena ubuso bakhe abe nolaka. Glory, ngathi singakhuleka
kungabikho phakathi kwethu ozo experience ulaka likaNkulunkulu uthi baba njalo kwangathi ungangishowa the bright side yobuso bakho yakusaba ulaka lwakho yiso lesi sikhathi lesi isikhathi sibi lesi isikhathi sokusaba izinyembezi zabantu isikhathi sokusaba inyembezi zabafelokazi bandla isikhathi sokusaba inyembezi zabafundisi isikhathi lesi ungavumi kube nomfelokazi okhala ngenxa yakho ungavumi kube nomuntu wesifazana okhala ngenxa yakho isikhathi sokusaba izinyembezi lesi bonke abakhala ngenxa yakho mabakhaliswe injabulo bangakhaliswa ubuhlungu isikhathi esibi lesi mina choose kanti awuboni wena ukuthi bonke abafana la ngaphandle abaye badlala ngamantombazana ukuthi bakuphi namhlanje yena wathatha lula nje ukuthi I will break her heart intentionally so but wangazi ukuthi lezi nyembezi eziphumayo zale ntombazana zivala imisebenzi zivala amathenda zivala yonke indawo zivala indlela yekhanana lokuphila kwakho sabi izinyembezi umuntu omusha sabi inyembezi zomuntu omdala rade ekhaya nakunomuntu omdala okhalayo akhaliswe injabulo akhaliswe ukuthi uyaqala ukugcoka isicathulo esinje empilweni yakhe nokuthi akhaliswe ukuthi umthathele isicathulo isikhathi lesi isikhathi esibi kakhulu isikhathi sokufuna ubuso bukaNkulunkulu isikhathi sokufuna ama-blessings kaNkulunkulu isikhathi sokufuna ishelter embusweni kaNkulunkulu isikhathi lesi yebazalwane isikhathi sakaNicodemus lesi akusona isikhathi sepublicity lesi isikhathi sokuthi ngime la ngishumayela ngenze sure ukuthi izolo ebusuku I prayed enough ngenze sure ukuthi izolo ebusuku ngimzwile umoya ingcwele ekhuluma konke yiso lesikhathi lesi glory to Jesus glory to Jesus glory to Jesus glory to Jesus Mandela uthi any good dancer kumele isazi isikhathi sokusuka kwakhe stage yes yiso lesikhathi nawe kumele uzazi ukuthi isikhathi bani sempilo yakho lesi glory to Jesus isikhathi sokuthi uzoqina umuntu omusha usebenza nabantu aba-oppose ivangeli usebenza nabantu abangalifuni ivangeli but wena uma esikhaleni hayi ngoba u-impressa but umile ngoba wazi ukuthi you are the chosen one khona lapho uzobe ukhona masisha abaningi abayosinda ngawe ngoba uNkulunkulu efuna ukusebenzisa wena as a vessel ukuletha abanye ku-kingdom yakhe glory to Jesus isikhathi somsindo lesi amen isikhathi lesamakhosi ahlekisa ngabantwana bakaNkulunkulu Nebukadnezar bekazi ukuthi labafana abayokhothama but wakhipha ama-instructions labafana laba bebazi laba yebasalwane labafana bebazi ukuthi basenkosini ilento esaba abazalwane nabashonelwe basola uNkulunkulu kakhulu naba-disappointed basola uNkulunkulu kakhulu kanti uNkulunkulu ngasikhathi ngokwehla kwalezi zinto naye ubheke bona abaza ukuthi angabasebenzisa njani ukuze kuzuzeke abanye enkosini glory to Jesus ingakho Isaya athi indlela zakhe azifane zethu nemicabango yethu ayifane nemicabango yakhe khona la kumele sishayisane khona bese siyafana khona glory to Jesus
uthi uNebukadnezar instruction ayikhiphayo ozozwa nje ukukhala kwalezi zinto, ozozwa ukukhala kwalama instruments, and lama instruments awakhali ngendlela efanayo. Enye nenye instrument ine sound yayo, inendlela yayo, ine tone yayo. So umunye nomunye nakezwa kumele abe namandla okudiscern ukuthi uhlobo luphi lo instrument lo. Siphila kuleso sikhathi. Akusiwo wonke umsindo kumele udensele. Eminye imisindo kumele uyignore ngoba uyothatha ubuNkulunkulu bakho. Glory to Jesus. Ngicela sifundeni lamazwi lawo wama intercessors akhulunywa labafana. Amen. Athi Nebukadnezar thina sinandaba. Uma kwenzeka sifa, it's okay. Uma uNkulunkulu asiphoqa, ayikho into esatshwa abazalwane njengokusaba ukuphoxeka ebantwini abangakholwa. Sometimes usaba ukuphoxeka nje, awazi ukuthi God is at work. Uverse 1 mfundeni. Daniel 3, verse 18. But even if he does not, we want you to know, Your Majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold that you have set up. Kepha noma kungenjalo makwenzeke kuwe Nkosi ukuthi asiyikukhonza onkulunkulu bakho, ngeke sakhuleka esithombeni segolide esimisiweyo. Ngamanye amagama thina siyazi uNkulunkulu wethu uzosisiza. We are fully convinced ukuthi sihamba naye. Siyamuzwa la. Siyamuzwa emaceleni. Siyamuzwa ehamba nathi. Asinavalo. But Nebukadnezar ungabi mistaken. Uma kwenzeka wena ucabanga uNkulunkulu wethu akasizwanga, you miss it. Ngoba thina asiyotshintsha decision yokumkhonza uNkulunkulu. Sisayomkhonza uNkulunkulu. Kungenzeka ngikhulelwa isihlobo ngithandaze enough. Satan uthi masambe lesihlobo esigulayo. Mina ngithi it's okay masambe. But ungacabanga ukuthi ukuhamba kwaso kuzoyenza mina ngitshintshe decision yokumkhonza uNkulunkulu. Mina nasambile lesihlobo ngisayobatshela abanye abagulayo ukuthi uyakhonzeka uJehova noma kugulwa. Ngisayobatshela abadisappointed. Ngisayobatshela abalahlekelwa izinto. Ngisayobatshela abalahlekelwa izindlu ukuthi yena usakhonzeka noma uphume emkhukhwini ovuzayo. Glory to Jesus. Ngoba indle ebalulekile yile. Indle ebaluleke kakhulu ile yaqhekezwe eCalvary. Glory to Jesus. Athi umnikazi esehambe emhlabeni, athi mina le tempele leli ngingalivusa nje nge3 days nje. Abenyama bangaqondi ukuthi kanjani kuthethwe so many years ukwakha le tempele. Kanti usho yena nathi sinjalo. Glory to Jesus. Anginandaba nawe Nebukadnezar. Noma izwe lingahlekisa ngami ukuthi kunini ngingasebenzi, it's okay. Angizange enkosini ukuthi ngizele umsebenzi. Ngize enkosini ukuzokhonza uNkulunkulu owazi imisebenzi la itholakala khona. Ungabe mistaken. Angizange enkosini ngoba ngizofuna ama-riches. Ngize enkosini igama lama-riches engalizwa kuqala, ama-riches okwamukela uJesu. Ithola ingcebo engasoze yaphela. Yala emhlabeni ingcebo ayingiphazamisi. Glory to Jesus. Nebukadnezar mina nginandaba nawe. Or uyasihlaza asinandaba nawe. Hallelujah. But makwenzeka ungacabanga ukuthi nakenzeke ngesifiso sakho uwinile. No, thina siyomfail uNkulunkulu. Sizoma thina.
Swamela amazulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Kuthi umntwana wakhe esikoleni akahambanga kahle ene uya umzalwane laba abanye baphumelela akutshintshi ukumkhonza kwethu uNkulunkulu. Glory to Jesus. Uthi abantwana bakhe abawu-2 abawu-3 abasebenzi akwenzi uNkulunkulu angabi uNkulunkulu. Usamile uNkulunkulu ebuNkulunkulwini. Glory to Jesus. Makwazeke Nebukadnezar uthi noma lo mlilo ungawubasa but Nebukadnezar uyinkosi unjalo. Uyinkosi unjalo Nebukadnezar by majesty. Yazi Nebukadnezar kuthi kukhona okungase kwenzeke. Yebazalwane kukhona okungase kwenzeke. Kukhona okungase kwenzeke. Ene lokho sokwenzeka kuzomangaza lenkosi ememela amanye amakhosi kuthi bazobona. Phela ubamemile amakhosi uNebukadnezar. Wathi izani nizoza kulo mcimbi si-celebrate. Amen. Kuthi siyamiswa isithombe. Uyamiswa uNkulunkulu ozokhonzwa. Glory to Jesus. Bowazi ukuthi uSathane nakafuna ukukuhlaza ubiza isixuku. Usathane akakuhlaza etoilet. Never. Na uhlazeke etoilet uyi-1 akususathane. uSathane akafuna ukuhlaza ubiza isixuku. Ubiza abantu abazokhuluma. Uthi uphi lo uNkulunkulu wakhe? Bekakuphi lo uNkulunkulu wakhe? Unjalo uSathane. uSathane asumalumakho. uSathane asumzala wakho. uSathane uyakuzonda wena. uSathane wazonda uJesu. Namanje abalandeli bakaJesu sabazonda. Ingakho uJesu atizwe uma izwe linizonda ningakhathazeki. Yazini ulaqale lazonda mina qala. uSathane asumzala wakho. uSathane asumngane wakho. uSathane asumalumakho. uSathane akusiyi-boyfriend yakho. uSathane asumuntu omdeyithayo. Isitha sakho. Kulungile Nebukadnezar ubase lo mlilo, but kumele kunento ozoyazi Nebukadnezar kuthi possibility yokuthi uhlazeke ikhona. Possibility yokuthi uhlazeke ikhona. And awunohlazwa uSathane, uyohlazwa usomandla, uyohlazwa omdala wey'nsuku, ngoba uNkulunkulu uzotshintsha iprotocol. Kuthi even uNkulunkulu uqobo lwakhe angazange ehlele emhlabeni, i-era yakhe yokuba semhlabeni yaphela. Kweza uJesu walandela umoya oyingcwele angazange yena uqobo ehle, but ngenxa yokuma kwakho bese kuziyehlela yena uqobo omdala wey'nsuku. Glory to Jesus. Ehle manu uJesu, ehle isikhathi sakhe sokuze emhlabeni singakafiki, but ehle athi language yomlilo ilanguage yasekhaya ezulwini. Glory to Jesus. Athi la kunomlilo khona usuku invite nami. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Izitha zakho ngelinye ilanga ziyohlikihla amehlo njengoNebukadnezar. Izitha zakho ziyohlikihla amehlo zibuzana kuthi kanti sifake bangakhi lapha. Yebo Jesus. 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 Zawubuzana izitha zakho kuthi kanti siphosa abangakhi. Ziyawubuzana izitha zakho kuthi umsebenzi wakho sawubamba ngobuthakathi kanti wena uphunyuka kanjani. Umsebenzi wabantwana bakho sawubamba ngobuthakathi kanti uphunyuka kanjani. I-health yakho sayibamba ngobuthakathi
mngani wena uphile njani? Glory to Jesus. Young as you are, despised as you are, inkosi yasemhlabeni isayohlikihla amehlo ibuze kahle uthi nguye lona. That is why I mean business noNkulunkulu wakho na usenkonzweni. Yazi ukuthi usekubani. Uzakomdala weyisuku. Uyakhohlwa abangani. Uyakhohlwa izinganekwane. Ufuna ubuso bakhe. Glory to Jesus. Khala njengoJakobe. Uthi baba ngikwazi ukubuyela emuva ungangibusisana. Anginandaba nesystem yomhlaba. Uthi ilanga seliphumile. Ilanga selizophuma. Ngibusise baba. Just for my sake. For the sake of my faith. Bless me, Lord. Ngibusise baba. Abantwana bami bazomazi uNkulunkulu kaBaba. Ngibusise baba. Abantwana bami bazomazi uNkulunkulu kaMama. Ngibusise baba. Abathakathi bazolazi leliya khaya. Glory to Jesus. Hayi khona Jesus. Angazi umese na ulolwa echeni ukhala uthini, but ngawumese kube bowazi ukuthi ulolelwa ukuthi uyosebenza ngcono. Awungizwa mese, ulolelwa ukuthi uyosebenza ngcono, uzoletha ama results angcono, ulolelwa ukuthi ube more energetic. Ulwela ukuthi ubambe ngesandla ngaphela amandla nakasebenza. Glory to Jesus. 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 Ngabe simazi esimkhonzayo ngasaba abathakathi. Ngabe simazi esimkhonzayo ngasaba ama principalities. Ngasisaba ama monitoring spirits. Ngasimazi esimkhonzayo ngasinavalo. There are times empilweni yakho la ungeke udinga ukutshela abantu ukuthi wena usindisiwe. Kumele abantu basibonele ukuthi wena usindisiwe. Sinandaba nawe thina Nebukadnezar. But makwazeke sondela lapho makwazeke ukuthi thina sithembe wena, sithembe uNkulunkulu. Mara lo uNkulunkulu esimthembile wena nawusomhlubulile wamsusa ama muscles thina sazi yena. Yes, azange avele kithi ngesikhwebo, wavela kithi ngobuso. Thina sazi yena. But makwazeke ukuthi namhlanje umlando ungenzeka ngawe. Makwazeke ukuthi umlando ungenzeka ngawe. Levangelo licithayo ungalishumayela wena. Lo uNkulunkulu omakhile lo ungambona wena uNkulunkulu ongcono.
nethi ngeconfession yethu nje. Confession yethu ithini? Amen. Ethi makwazeke Nebukadneza ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uzosikhulula. Bese wena uza nehistory yakho. Uthi ngambona ubani angakhululwa. Ngambona ubani angakhululwa. Ngambona ubani ongakhululwa. Adayiza ngikusize ku statement sakhe sin negative. Esibona lo uNkulunkulu lo weak. Glory to Jesus. Ithi ngikutshele uma kwenzeka lo uNkulunkulu angasikhululi mara makwazeke phela kuthi kunabantu abafa emlilweni bafa bafela igama layo. All the instructions ozikhiphile kuyezukusa uzovuka ufake lamabhijama owajwayele ufake le gown oyijwayele uthi yohlola emlilweni uyoswaba mthakathi ngoba lo muntu omthakathi la akekho ethuneni. Uyoswaba mthakathi ngoba lo muntu omcindezela ukuthi angayiphambili nanga uyaphambili. Uyoswaba mthakathi uyosula amehlo wakho. Basazobuza ngawe single parent bathi nguye ngempela lo mntwana kapheli. Yebo nguye ngoba kukhona okungenzeka singakaye ecampini. Kukhona okungenzeka unyaka ungakapheli. Kukhona okungenzeka ilist yakho ilist ama-prayer items wakho okuyobonga uNkulunkulu anga-edeka iviki lingakapheli. Kukhona okungenzeka. Sikhonza uJehova onjalo. Glory to Jesus. Isikhathi sabazalwane lesi abangayo confuse umsindo. Isikhathi